ama-challenges ke empilweni yakho noma i-challenge obhekene nayo empilweni yakho ikhuluma into eyodwa phakathi kwalezi zinto eziwu-2 and umsebenzi wakho wena ukwazi ukubona ukuthi iyiphi lento ekhulunywa ile challenge noma ilama challenge phakathi kwalezi zinto eziwu-2. Number 1, kuyaba ukuthi lama challenges obhekene nawo awukuthi vele uma ulwa wena uyaphambili kunama forces alwa nawe vele counteractayo impilo isuke ifuna ukukuqeqesha nanokukubona ukuthi userious yini ngalento wena oyifunayo. So ngeke ukuthi wena give up kodwa kusuke kusho ukuthi iba persistent, ulwe, ucijeke, utraineke uze uyithole lento le, because vele ubumnandi be victory buyi hardness of what is being overcome. So iyona la ngisho ukuqala le ethini qhubeka. Esibili ilanguage uma ngeyona leyo ile ethi it's still early, yima, don't push. I-warning, isivikelo ukuthi kuvikelwa wena, yima, lento ayikazukwenzeka manje nangalendlela ofuna ngayo wena, it's still early. Wazi ukulalela ke wena ukubona ukuthi la ngiyakhuzwa noma cha ngiyathestwa. Mawuthestwa yilwa, mawukhuzwa yima ngalesi sikhathi. Ubingelelo changes akasho ukuthi kungenzeka noma yini noma inini noma kanjani kunoma ubani, ngoba impilo ayisiyona lento ocabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esisuka khona futhi kukude lapho esiya khona. Beka phansi umoya ungatatazeli. Uyabona mfowethu, uma ngabe kuukuthi ilanguage ekhulunywa yilawo ma challenges ile ethi uyatrainwa la, uyaqeqeshwa la, fight through, lokho kuzomela ukuthi ukwazi ukubona. Kuzomela ukuthi ukwazi ukubona umsebenzi wakho ke wena muntu uwodwa ukulalela. Kumele ufunde ukulalela, because wena uyi-human being, awuyona i-human doing. Shuthi kumele uyithole ube kwi-state se-being. Ukuba being ke uya-being. So uma ukwazi ukuthi ube kuleso state sokuba i-human being, uzokwazi ukuzwa nokureceive i-message ukuthi la kufanele yini ngilwe ngiyiphambili noma ake ngithi gozololo. Uyayizwa ke, uyayiva ke ngoku kwayisho abantu ba TikTok. So ngizokutshela ke ngasekugcineni ukuthi uzokubona ngani lokho. Mhlawumbe ngizongakutshela futhi nangasekugcineni, but along the way. Yabona mfowethu, lapho mawukuthi uyaqeqeshwa